Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngomkela ukuthi manje sekusela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi uNtshatha-ke lapha-ke uhlabe wayihlikiza laphana-ke indaba yokungcola kwawo-ke umoya ukuthi-ke kungani-ke abantu befa kangaka ngezinto laphana-ke ey'phathelene nakho-ke amaphaphu ngokuphazamiseka kwamaphaphu okukhomba ukhona ukuthi-ke laphana-ke ukungcola komoya okwenza abantu-ke balapha-ke eSouth Africa befe kangaka. Uyibalele-ke izinto-ke ezenza ukuthi-ke zingcoliseke wona-ke umoya phandle nje ukuthi mbukele-ke ngumoshele-ke sona-ke isikhathi ake ngikuphe yona ividiyo yakhe laphana-ke uNtshatha umfoka ngobe mbukeli nansi-ke ividiyo siyabonga. Namhlanje ngifisa ngikhulume ngenkinga yokungcola komoya ukuthi le nkinga ekhungethe umhlaba wonke wokungcola komoya ibeka kanjani impilo yethu engcupheni njengabantu abaphilayo nezinto eziphilayo nje jikelele. Umoya esiwuphefumulayo emhlabeni wonke unenkinga ukuthi ungcolile. Inkinga le ekhungethe umhlaba wonke nathi ke siyiningizimu Afrika asisele neze ngaphandle. Izinto ezibangela ukuthi umoya ungcole ziningi hlukahlukene. Zimoto ezikhipha intuthu lezi ehamba ngo diesel la ngo petrol. Lezinye ayisevisa ukuseviswa hamba imoto ishunqe kube sengathi ihamba ngamalongwe. Kube zimboni ezikhiqiza imikhiqizo ehlukahlukene. Nazo zimbangela enkulu yokungcola komoya. Izinto ezishiswayo abantu bahlale beshisa izibi kuyashisa okushunqayo nje kubheke phezulu. Kuyawuthinta umoya kuyawungcolisa umoya esiwuphefumulayo. Ebese ke umoya esiwuphefumulayo ubeka impilo yethu engcupheni. Kanjani na? Kunezifo ezihlasela amaphaphu ezibangelwa ukuthi umoya esiwuphefumulayo ungcolile. Izifo njengo TB nezinye ezimbangela enkulu yokufa kwabantu. Umuntu ahlaselwe isifuba nje akhwehlela umuntu kancane noma khwehlela umuntu azagcine eshona. U2022 uWorld South Africa bawu 21,000 nemfalakahlana abantu abashonile abafe ngenxa yezifo ezihlobene nokuthi umoya esiwuphefumulayo ungcolile. So ke isibalo esikhulu leso esethusayo ngikhuluma la ngeSouth Africa iyodwa. So ke inkinga le nami nawe ongeke uzwazi ukuthi uyibalekele. Sonke ngeke sikwazi ukuthi sibalekele leyo nkinga ukuthi umoya esiwuphefumulayo ungcolile. Kodwa singalibamba iqhaza lokuthi senze isimo sibe ngconywana. Uyazi ngani inyanga le kaMarch inyanga yokuqwashisa ngezifo ezifana no TB isiyaphela ke. Phinde kube inyanga yamalungelo abantu. Eningizimu Afrika ngokomthetho sisekelo sonke sinelungelo lokuthi siphile impilo ehlanzekile sikwazi ukuthi siphefumule umoya ohlanzekile. Yilungelo lami nawe lelo. Njengoba besikhuluma ngaminyanga yamalungelo nje inyanga kaMarch njengoba siyiphetha nje. So ke sinelungelo lokuphefumula umoya ohlanzekile. Singalibamba iqhaza ekuthenini umoya wethu esiwuphefumulayo uhlanzeke. Nakuba kunzima ngenxa yempilo esiphilayo siminyene emadolobheni ziningi izinto ezenziwayo abantu baningi bayanda kakhulu okwenza umoya vele esiwuphefumulayo ngenxa yezinto abantu abazenzayo ungcole. Kodwa singalibamba iqhaza senze izaba zokuthi umoya esiwuphefumulayo ungangcoli kakhulu noma ube ingozi kithi esiphilayo. Singatshala izihlahla mhlawumbe endaweni zomphakathi singatshala izihlahla emagcekeni emizini yethu, singatshala izihlahla ezikoleni, singatshala izihlahla emakliniki. Kuyona yonke indawo izihlahla zibalekile ngoba ziyazenza izaba zokuthi umoya uhlanzeke. Ngakho ke asitshaleni izihlahla. Mangabe sinezibe eziningi esinazo asikweme ukuhlala sishisa izibi njalo siyashisa. Enye into abanye abantu bayenze bayambe nje umgodi bagupha umgodi izibi bayithele phakathi emgodini lapho ayikwazi zithole noma itholwe izinja engenza ukuthi mhlambe isabalala izibi cha bayifaka nje emgodini abanye benza kanjalo ngoba ukuyishisa lokho yezinye zezinto ezenza ukuthi umoya ungcole uyabona. So ke iziningi izaba esingazenza ukuzama ukuthi silwe nalomoya ongcolile ukuze bakuthi sikwazi ukuthi siphephe ngoba ukungcola komoya kusho ukufa kwethu. Asisukumeni ke eNingizimu Afrika. Inkinga yami nawe le. Akekho ophephile kule nkinga engikhuluma ngayo. Kubalekile ukuthi siphefumule umoya ohlanzekile. Ungakhohlwa ukuthi lokho kulele kuwe, kulele kimi, kulele kumzala wami, kulele kusisi wami, kulele kubhuti, kulele kubaba, kulele kumalume. Wonke umuntu angabamba iqhaza ekuthenini umoya esiwuphefumulayo ungangcoli. Siwugcina uhlanzekile. Ngiyabonga.
Intandani.